Entabeni nokuphela kwayo. uJesu ke lokho wayeshumayela intshumayelo yasentabeni nokuphela kwayo. Isihloko sitshela lokho bazalwane. Amen. Lana ke uverse 12 ke bazalwane ngizocela nje ukuyihambela mina ngaleli lami ngoba lamaBhayibheli awafani bazalwane siwafundayo. Cela uhamba ngaleli lami ukuze umsebenzi noma kuzoba kufishane. Lana uverse 12 ke bazalwane uthi ke ngakho ke konke nokungakanani elifuna ukuba abantu bakwenze kini kwenzeni nani kanjalo kubo. Ngakho ke konke nokungakanani kusho ukuthi noma ngabe kungakanani okufisayo ukuba abantu bakwenze kuwe, wenze wena kuqala kubona. Amen. Hallelujah. Jesu batshela lamazwi abafundi bakhe noma ubatshela lamazwi lesixuku esasinaye lapha entabeni eshumayela efundisa. Uthi Jesu konke elifisa ukuba abantu bakwenze kini kwenzeni mina kuqala njengabafundi bami kubona. Amen. Jesu banikeza into elula kodwa inzima uma uyibuka ngamanye amehlo. Kodwa banikeza into elula ezokwenza ukuthi bahlale kahle noma bahlalisane kahle emhlabeni. Uyabona ubeka emhlabeni thina abantu sibambela amazwi lawa Jesu awasho ukuthi ngakho ke konke elifisa abantu bakwenze kini kwenzeni kuqala kubona. Ngabe sihlala ngokuthula emhlabeni, ngabe sihlala ngokuzwana emhlabeni, ngoba ngekho umuntu ogebenga omunye umuntu, ngoba akathanda ugebenga, ngoba ngekho umuntu obulala omunye umuntu, ngoba akathanda ukubulala. Uma nje thina kube ngathi sibambe nelizwi likaJesu, nelizwi izwi elenza ukuthi thina abantu ngabe sihlala kamnandi. Lento yamona ekhona emhlabeni ngabe ukubona. Ngoba nawe uthanda wezwe kuwe, ngabe ukwazi ukwenza abanye abantu. Amen. Ngabe siphila kamnandi. Ngakho ke konke elifisa abantu bakwenze kini kwenzeni kanjalo kubo. Uyabona namhlanje into yamona yinto ukuthi abantu bangaphumeleli. Namhlanje abantu abakwazi ukushelana isandla ngenxa yamona. Kanti bathi sibambeleze ukuthi konke elifisa abantu bakwenze kini nama ngikwenze kuqala kubo. Ngaba yikho yonke lento. Kukhona abantu awuthi bangaphumeleli ngenxa yokubona ukuthi umuntu athakathwa. Ngoba into edala ubona bazalwane sisho into edala ubona yinhliziyo. Inhliziyo. uJesu wayekhuluma wathi awungenayo emlonyeni akungcolisi umuntu, kodwa lapho kuphuma enhliziyweni kuyangcolisa umuntu. Ngoba wafuthi enhliziyweni kuphuma imizimba emibi nokuphila kuphuma enhliziyweni. Manje zonke lezi zinto ezimbi ziqala enhliziyweni. Mangalungu inhliziyo. Kusho njalo mama uJeremiya wathi inhliziyo yomuntu yimbi. Futhi inhliziyo yomuntu iyakhohlisa. Wathi ubani ongayazi na? Amen. Ngoba yonke into umuntu ayenzayo ingumphumela wenhliziyo. Enhliziyweni yakhe kukhonani? Awukwazi ukwenza into ingasuka enhliziyweni. Amen. Akwazi. Ingakho uJesu uthe mayekhuluma amazwi wathi uma eveza indaba yokuphinga wathi nizwile emthethweni ukuthi kwathi wani ungaphingi. Uthi yena-ke kodwa mina ngithi yilowo nalowo owesifazane bese uyamkhanywa noma besiyamahalela usemphingile enhliziyweni yakhe izwana. uJesu ukhuluma ngale ndaba yenhliziyo ngoba yonke into iqala enhliziyweni. Lokho umuntu esakwazi umphumela walento esenhliziyweni. Hallelujah. Umphumela wenhliziyo. Uma ubona umuntu
inhliziyo. Manje konke lesifuna abantu bakwenze yini? Kwenzeni iqala nani kubona. Kwenzeni. Ushayisa wakwazi abantu ubashayisa. Uzofuna ukubonwa ungazifaka abanye abantu. Noma abanye abantu ukala wena. Tabakala abantu. Lento yenzayo uJesu makelisi lakhe. Kusho lento yenzayo yathanda yenziwe kuwe. Hallelujah. Uma uthatha abantu kusho kuyathanda nawe uthatha. Yathanda. Manje ngiyena namanye amazwi okuJesu ashokanye bazo. Ngisho lento yenza ngabe uyathanda yini kuba yenziwe kuwe. Lento yenza abantu ngabe uyathanda yini uma lelisonto lingaphenduka. Ijikele yenze kuwe ngabe uyathanda yini. Ngoba isonto liyajika. Uzothanda yini? Lento zenza umakhelwane abanye uzothanda imasenze kuwe. Lento yenza kuyisingane zomakhelwane noma kubanye abantu uzothanda yini ukuba yenzeke kuwe. Umuntu noma ngabe engakanani noma ngabe khulu kodwa wenze enkala wena kuwe. Noma ngabe ngane kodwa wenze ukakala kuwe. Noma ngabe engakanani ngeke kuze kwavimbela uma nje uzokala. Kuzokwenzeka nakuwe. Noma ngabe ngane konke lesifuna abantu bakwenze kimi kwenzeni iqala kubona. Obanikeza lelizwi uJesu. Obanikeza lelizwi. Ngoba lelizwi ilona elikumgogola. Aphe bazange bekumnandi emhlabeni ubesihamba ngalelizwi. Habe kumnandi. Mama usabe lutho, ngabe awusabe lutho ngoba uyazi ngeke umuntu ezinto angathandi naye ukuthi yenziwe kumina. Ngabe nasedini yasheke evulekile. Ngabe ngeke umuntu angena gange ngoba naye athanda bagangwe kuye. Akakwazi ukuyenza into naye engathanda bayenziwe kuyena. Uwathanda ngabe ukhona mhlawumbe ukhona nabantu abasebenza amandiya basebenza amandiya namapastor badala abadala vele bahole ingqondo ngihonele vele. Kodwa umzalwana akakwenzi lokho. Ukhona abanisho sebekhona bathi ngeke umlungu into amthontshela ngoba unemali. Kodwa umzalwana akakwenzi lokho. Umzalwane afika bathi uNkulunkulu akaphi ngesandla vele. uNkulunkulu akaphi basho njalo phela abantu laba basontayo. uNkulunkulu akaphi ngesandla. Uma ethola nje into ubona amathuba ungathi uNkulunkulu amnikeze amathuba. Amen. Jesu kodwa konke ngifisa abantu bakwenze yini? Kwenzeni bona qala. Lento yenza ePakistan noma eNdiya uyiRome uthatha intoza wayizothanda yini uma ngenzeka kuwe kunesitolo. Uzothanda yini? Uma ibhizinisi yakho ize ingatholi profit ngeke uthi izinto ziyathanda wayizothanda yini uma ngenzeka kuwe. Ngoba wonke umuntu akala ibhizinisi uyingeni profit. Uma uthanda uhoja iprofit ingabonakali akekho ibhizinisi uqalela yini. Ngoba umuntu uthi mayikala ikulindele inzuzo. uJesu noma ngabe engakanani kwenzeni kubona. Uthi ngokuba lokho kungumthetho nabaprofeti. Uthi umthetho lesinikeza wona. Uthi basenze kanjani? Akekho umuntu bengenza okubi uma sihamba ngalelizwi. Kodwa njengoba unjena emhlabeni uJesu sokhuluma nathi thina abantwana baNkulunkulu. Uthi bantwana baNkulunkulu njengoba ningabantwana bami lokho engifuna abantu bakwenze yini? Qalani nina njengabantwana bami nikwenze. Bazalwane njengoba thina sikukhanya kweso. Laphinda nibambe thina siwusawona omhlaba. Manje thina njengosawona njengokukhala
uzobona kanjani lokhaya lakhona khona uzothanda kanjani uma uzofana nabo bazobona kanjani kodwa kufana sibe namahluko thina kufana sibe namahluko njengabantwana bakaNkulunkulu abakhombisa basekhanyeni sebakhanyisa basabi ebunyameni abantu bamnyama abezizinto ezingasile. Njengoba wePakistan bayintshontshelwa njengoba kubona nje kuhleli kabi nanka amathuba kufanele ngithathe lento abantu bomnyama babese kodwa thina njengabantwana bakaNkulunkulu akufanele kube njalo ungaze ukutawela iwallet noma ifoni futhi ngisho ke mina ngithi akekho umzali ozothi umzali athi uthole ngefoni akekho nje ifoni nayo yonke into yokuthi ungatholi yazwayo uma uthola ifoni ingayisim kanti phakathi noma ngabe pin code kodwa bazofona abanye abantu wakwazi uthola ifoni ikhakha ayikho ikhakha ifoni ayikho le khakha ukuthi umuntu athi hamba wena umbona bese ikhakha ayikho kodwa thina njengabantwana bakaNkulunkulu sifanele bazalwane ukuthi silibambe izwi likaNkulunkulu siveze lokukhanya siveze umsawuko emhlabeni sifanele. uJesu sithembile bazalwane uJesu abakwazi abantu ukumbona Jesu akabonakala kodwa uJesu uyabonakala ngezenzo phezu komuntu uyakwazi ukubonakala akabonakala ngamehlo enyama kodwa ngezenzo uyabonakala. Hallelujah. Basho badayi ngempela uyakhona ngempela lento kaJesu kusho ukuthi ikhona uma lo ashintsha lo ngoba abantu bayakwazi ukuphila lempilo endala bayakwazi kodwa uma uzolibambisisa ivangeli bazosho abantu hayi ngempela ukhona ukhona noma sikambona kodwa siyambona kulempilo yomzalwane ukhona. Nizalithi iBhayibheli ngakhanya ukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze abantu babone nemisebenzi emihle ngoba lokhona ongena imisebenzi kufile bazalwane abantu babone nemisebenzi emihle bese badumisa ubaba ofezulu ngenxa yemisebenzi hayi ngokushumayela ngenxa yemisebenzi yilo ukhono ufuna uNkulunkulu khona ngemisebenzi khona ngezenzo abonakalayo asawuzwa ngamavesi asawuzwa emhlabeleni ukuthi yakhona sekuzwe noma sekubone ngezenzo. Abantu bazane bashumayezwa kakhulu ngaphandle abantu batshela kakhulu ngevangeli kodwa manje nabantu ababatshelayo bona basebayirabha lento bayikhuluma uma baphuma bayirabha bona lento bebekhuluma obasandelwa ngabantu abagotshiwe eshumayeleni abahamba ngephiwo kodwa nenkambo yezenzo zokhona ayikho. Hallelujah. Jesus. Shumayele ngale lizwi nalodwa nje. Amen. Lento shumayeza abahanje wanephika yini lento khuluma phansi abantu wayenza yini wakhuluma ngobungcwele kodwa wena uphike sabona sonke indlela esiyazo kumnyama wazohamba ngasitshele uyaphika into yoshumayela wathi abantu babangayinyanga ngasuya wona ebusuku uyaphika into yenzayo. Bonke mfisa abantu bakwenze yini kwenzeni qala nina kubona. Jesus. Verse 13 bazalwane. Ngenani ngesango elincane ngokuba libanzi isango inkulu indlela eholela ekuphutshisweni baningi abangena khona. Ngiyacela uhamba ngaleli langa elakho linzima ngoba lizokwenza ukuthi ufuna ngishumayele nangiphinde ngifunde. Jesus ngiyacela ngiyabonga nje sizoyifundela egameni likaJesu. Bhayibheli verse 13 ngenani ngesango
isango elincane ngokuba isango libanzi nendlela inkulu namasango ayi-2 khona isango elincane bese kwakhona isango elikhulu elinendlela enkulu nesango elincane elinendlela yakhona encane ngoba isango nesango lisindlela yakhona ukuthi ingakanani uma isango elincane lisho ngendlela yakhona incane uma isango elikhulu ngendlela yakhona injalo inkulu ade kodwa uJesu yabanxusa ungenani ngesango elincane noma likhona lelikhulu kodwa lingangenani elincane wayasho njalo lingoba lesango elincane liyisaphileni abantu abaningi abalifuni ungaze uthi lesango elincane liyisaphileni kanti abantu bangalifuni ngayo kodwa lesango elikhulu elisebhujiswe abaningi abangena kulo bayathanda ukuliphula usho abantu babona bashaya istrike kuliphula ungaze ufuna ukuthi lesango leli khalise ephileni into iyaphambana abantu abalifunde lencane kodwa lesango elincane abazonda abangalifuni lisephileni kwaphakathi lelo madoza la lisefengwa phakathi lisekhaleni lapho lithi iBhayibheli kungakhona ukukhala lokugedla kwamazinyo lapho impethu yakho liyakubadla abantu ingafi kulelo sanga elibayisa khona. Verse 14 kepha isango lingane nendlela iyincingo eyisayo ukuphileni nesango lingane nendlela yakhona iyincingo kodwa kunendlela iyisekuphileni. Lithi bayingosana abayifumanayo bangana abantu abayitholayo bangana abantu abayithandayo kodwa iyisephileni. Why abantu bangayithandi le ndlela bazalwane? Number 1, le ndlela lena wenza ungayithandi. Le ndlela zoyi-2 zinemithetho yakho. Le ndlela inomthetho wakho. Uma uhamba kuyo uhamba ngalo mthetho wakho kuhle kwamgwaqo obonayo onamabhodi. Kule ndlela uyalawulwa awuliphathi awenzi yonke into oyifisayo. Kodwa uyayalwa uyalawulwa uyatshelwa. Manje abantu abayifuni ke leyo abantu ukuyiphatha abantu ukuyilawula abantu ukwenza noma yini abayithandayo. Kukhona abanye abathi bahamba kuyona le nkane kanti abahambi kuyo ngoba le ndlela encane uyalawulwa khona kunomnikazi wayo awenzi noma yini. Kodwa siyabona emasontweni abantu benza noma yini. Nento esitshengisa ukuthi noma bekhona bathi bona bakhonza uJesu kodwa bakhonzi yena ngoba uma ukhonza yena uyalawulwa uye. Ngaba sinayo inkinga engaka emasontweni. Siyoke sifundise akukho kanjena uma umzalwane yini ngoba nabantu abekho kulendlela. Abekho kuyo. Sihamba nabantu abahamba kwendlela. Sithi thina sihamba kanti sihambi nabo. Sihlukene nendlela. Ngoba nendlela uyalawulwa. Nendlela lena uyakhuzwa kuze. Manje abantu banenkani. Nithethe ukuthi banenkani abekho ngendlela. Thina sabona sihamba indlela kasabi indlela kasahlukene nendlela. Noma sikhonza ndawonye. Kodwa indlela zihlukene. Ngoba phela kuloko ukukhonza lebandla. Ngoba kuyenza ukuthi ukhonza lebandla thina sihamba ngendlela yaphile kodwa ungahambi kuyo. Ngoba uJesu mayebuya ngeke uzolanda ibandla. Kesi uzolanda ibandla elilodwa mhlawumbe ngiyabelisa African gospel cha ngesine kanje uJesu uzolanda ibandla lakhe elizohlangana hayi sonto
bathi uJesu uzozathola ibandla labo ibandla labo awepostoli 12 ayikho into enjalo. Jesu mayebuya uzolanda ibandla lakhe abantu abasihlobisile ngobungcwele. Awukwazi ukuthi uJesu uzomlanda njengoba ukhonza esontweni ekuthiwa yipostoli. Kwakhona ibandla ekuthiwa yipostoli 12 bazali ibandla laJesu ngasipostoli 12 eqinisweni. Kwanabafundi bakhe bebe-12 kunabapostoli hayi bandla kungasigama lesonto. Kodwa wawuyigama wayenikeza abafundi bakhe bebe-12 wathi laba abapostoli wasithiwa abapostoli 12 ngenxa abafundi bakhe bebe-12. Bangakudida yakhumbula nabo abafika ngasezweni angakithi. Abaningi badideka bathi noma into yabo bayakwazi ukuyibeka bakithi ungazi udideke futhi bakhuthele ngento yabo bakhuthele kozo njalo santamba bangenilisi ngelisa kuhle lokho kodwa bathi bakwenza wrong ngoba nabo abayaphulula enkembeni. Awukwazi ukuthi ungathi uthi uyakholwa kodwa usabheka logwayi uyakholwa uzositshela ukuthi uJesu uzobuya somlando kanjani uyaphuza uyabhema uyajoya ulana amantombazane ungakashadi uthi umfundisi ayikho into enjalo. Babona labo dada bahamba nabo bayajolana nabo labo dada uzokulanda kanjani? uJesu uzolanda abantu abangcwele hayi igama lesonto. Lepha isango ingane lendlela incenge isekuphileni bayingosana bayifumanayo. 15 kwayana abaprofeti bamanga abeza kini bembathise okwezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Kwayana abaprofeti bamanga abeza kini bembathise okwezimvu kodwa ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Ngaphandle babonakala befakothayi, ngaphandle babonakala begqoka amasudu, ngaphandle babonakala begqoka izembatho, kodwa ngaphakathi ngoba uJesu ukhona wangempela yilo ngaphakathi. Ngithanda uma ngikhuluma ngathi into esenhlizweni yiyona eyiqiniso. Ngaphandle babonakala bebahle beyizimvu ngazofunda umzalwane lo hayi umfundisi lo hayi lo muntu uyaye sonto ngaphakathi bayizimpisi ephakathi. Lento abayiyo ngaphandle abasiyona kanti lento khona bazali lento yiyo ngaphandle ibayiyo nangaphandle lento yiyo ngaphandle ibayiyo ngaphandle. Awukwazi ukuthi uthi wena uyakholwa kodwa ngaphandle ukhomise wanondini kodwa ngaphandle ngoamabhlumu umuntu wesifazane uthi uyakholwa awukwazi kodwa ngaphandle shaya igembe kodwa uthi uyakholwa awukwazi. Kodwa lento sitshela ukuthi uyakholwa enhlizweni sithi ukuthi sibone nangaphandle ngoba indlela yiyo ngaphakathi iba yiyo ngaphandle lona yiyo ngaphandle iba yiyo ngaphakathi. Yesu wakhuluma nabafarisi wathi nabafarisi nivela nibahle ngaphandle kuhle kwadala ethi iBhayibheli babonakala bayizimvu bembathisa isikhumba sethu kodwa ngaphandle bayizimpisi. Kwathi uJesu ngaphakathi ayikho yonke lento. Wathi uJesu yakhuluma namazwi wathi mina niyafana namathuna. Amathuna abonakala emahle ngaphandle abantu bawakhabe emahle kodwa ngaphandle abebonile agcwele amathambo abantu ababonile abafile. Kuzele impethu ngaphakathi ngoba lento yiyo ngaphandle bayiyona ngaphakathi. Haleluya. Wathi uJesu kahle ikezo uma uyihlanza ngihlanza ngaphandle ungayihlanzi ngaphakathi. Ngoba awukwazi ikezo uma uyihlanzile ngaphandle ngoba yisitsha usihlanze ngaphandle siyeke bese yaphela awukwazi. Awukwazi. Kodwa usihlanza yonke indawo nempilo yokuzalwa kufanele ibe njalo mayikhanye ngaphandle mayikhanye ngaphakathi. Hayi esayidini elilodwa khona inhliziyo ngaphakathi muhle kukhona inhliziyo ngaphandle ukuthi hayi asihambe lento yiyo ngaphandle iba yiyo ngaphandle njengoba uyakhona ngaphandle nangaphandle fanele ukubona. Jesus
kepha ngaphandle bayizimpisi eziphangayo. 16 Ngiyakubazi ngezithelo zabo. Jesu uveza nathi intelo. Uthi ngabaprofeti bamanga abenza ungathi bayizipho, kanti bayizimpisi eziphangayo. Uthi ngiyakubazi ngezithelo zabo. Ngiyakubazi ngezithelo zabo. Hayi. Akona yakukhaza ukuthi esisho kanje. Ngiyakubazi ngokushumayela. Ngiyakubazi ngokuthandaza. Ngiyakubazi ngokuhlabelela. Ngiyakubazi ngokuthi bakhulumile. Hayi. Kodwa ngiyakubazi ngezithelo zabo. Izithelo ziyamdalulo umuntu. Noma sifekela thina. Lapha ngaphansi kwethu ushaka ngathi yakhola. Ushaka ngathi umsulu. Uzihlanganisa izandla. Uma usibizele kwathi izithelo ziyamdalulo. Ubona abasenzisi namhlanje. Abashaka ngathi bayakholwa abafarisi. Wazi ubona ithoba. Ungawazi ubona ithoba. Azakhotha benze so kanti ifake uyayifake. I-original yakhe asiyo leyo nto. Ngiyakubazi ngezithelo zabo. Ey'thelo bazalwane ngeke uzowafeka. Ungafeka konke lokhu esikwenza eshumayeleni ungafeka. Ungafeka ekuthandaza ungafeka. Ngoba nabasenzisi bayathandaza, nabasenzisi bayashumayela. Ungafeka lapho. Kodwa izithelo zizawuhambela. Ngiyakubazi ngezithelo zabo. Sebekwenzile konke lokhu iy'thelo zinjani. Sebeshumayele iy'thelo zinjani. Ngoba yebazalwane ukuze sibone ukuthi uyakholana. Asiboni la enkonzweni. Asiboni khona. Asibone kanti sihlangene siyabazalwane ngoba bonke abantu baba msulwa babangcwele lapha asiboni la. Kodwa ngesikhathi ungasekho phakathi kwethu yilapho ubonakala khona. Uyabonakala emsebenzini ukuthi uyakholwa. Uthela njani khona? Uthela njani esikolweni? Uma ufunda uthela njani khona? Ngabe uyaziwa ukuthi uyakholwa. Uvela kanjani khona? Emphakathini uvela kanjani khona? Iy'thelo zinjani? Mhlawumbe abantu bayancipha bathi yiko lokukholwa. Yiko lokusindisa. Uma usindiswa kunje awu ngamane ngihlala. Ngenxa yey'thelo zabo wabathi makhanye nokukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi emihle. Babone ngey'thelo. Bese bayamdumisa ubaba osezulwini. Haleluya. Uthela njani? Siyabona sojumayelile kodwa uthela njani? Thelo zinjani? Siqhubeke. Amen. Kanjalo yinto uthi ngiyabazi ngezithelo zabo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini ebevini noma amakhiwane ekhakhasini na? Hayi Nkosi yami. Amen. Kungakhiwa yini izithelo zomvini ebevini noma amakhiwane ekhakhasini na? Akukuhazi. Kodwa izithelo zomvini zithelwa khona emvinini. Umvini uthela izithelo zawo nameva akhipha okwawo. Manje impilo yakho mzalwane yasidida nje. Wathi umvini kodwa wathela ameva wayibeshe. Ngoba umvini ufanele ubonakala ngezithelo zawo. Asiqhubeke sawulayela abantwana. Hallelujah. Uthi uJesu ke verse 17. Kanjalo yilo nalowo muthi omuhle. Ayi Nkosi yami. Uthela izithelo ezinhle. Yilo nalowo muthi omuhle bacela. Thela izithelo ezinhle. Thela izithelo ezinhle. Bese lokubeka le. Kepha umuthi omubi uthela izithelo ezinhle. Lezi thelo ezithelazi yasikhombisa ukuthi umuthi onjani. Amen. Noma wena ungasho uyakholwa kodwa le thelo ziyasikhombisa ukuthi wena awukholwa. Ngoba ithelo zisitshengisayo. Ukuthi wena usuwona umuthi omuhle. Ithelo
omubi uthela ithele ezimbi. 18. Amen. Umuntu omuhle ungethele izithelo ezimbi awuJesu. Umuntu omuhle ungethele nje izithelo ezimbi umuntu omuhle. Awukwazi. Kodwa umuntu omuhle uthela izithelo ezinhle. Nomuntu omubi ungethele izithelo ezinhle. Kanti nomuntu omubi ungeke ukwazi ukuthi ungathela izithelo ezinhle. Awukwazi kodwa umuntu nomuntu waziwa ngezithelo zabo. Hallelujah. Sesiyathandaza. Verse 19. Jesu uthi yilowo nalowo muntu ongatheli izithelo ezinhle uyaqulwa. Yilowo nalowo muntu ongatheli izithelo ezinhle uyaqulwa, uyaqulwa ususwe. Umuntu onjalo. Ngoba lokho umuntu ongatheli kahle uyaqulwa. Uthi uphonswe emlilweni. Noma abasoshilo ukuthi umzalwane kodwa izithelo zakho uma zingavezi umzalwane lo muntu onjalo uyaqulwa. Phonswe emlilweni. Hallelujah. Jesus. Ngabe mzalwane izithelo zakho zinjani? Ngoba izithelo zisho ukuthi umuntu unjani. Nakuthela kanjani? Noma soshilo wathi umzalwane kodwa uma izithelo zakho zizimbi. Noma soshilo wathi umzalwane noma sohambile iminyaka kodwa unquno ufaka emlilweni. Amen. Ngoba kukhona abantu bazalwane abadidekile abayithi ngenxa yokukhonza kwabo isikhathi eside noma iminyaka emibili behlele esontweni elilodwa ungathi bazongena ezulwini. No. Kodwa sizongena ukuthi izithelo zinjani. Lapho izithelo zinjani? Ngoba izithelo zisho ukuthi umuthi unjani. Umuntu omuntu ungethela izithelo ezimbi. Nomuntu omubi ungethela izithelo ezinhle. Lezo izithelo ezithelayo zikhombisa ukuthi umuntu onjani. Hallelujah. Verse 3. Njalo ke niyakubazi ngezithelo zabo. Hawu Jesu msindisi. Hallelujah. Njalo ke niyakubazi ngezithelo zabo. Izithelo zinjani? Jesu uzibenzele ikeluna. Siyokwazi nje ngezithelo ukuthi umzalwane. Siyokwazi ngezithelo ukuthi hayi awuyena umzalwane. Amen. Noma sothi umzalwane izithelo thina sositshela ukuthi hayi ayena. Ngoba Jesu niyabazi ngezithelo zabo. Hayi ukukhuluma kodwa ngezithelo zabo izona ezabadalula ukuthi banjani. Hallelujah. Bese sesidinga nje Jesu uhlobo nje. Esinoma sengasashumayela kakhulu kodwa kumele nje livele ngezithelo. Vele ngezithelo nje. Sibona izithelo, sibona sishumezo izithelo. Ngoba abantu bashumayela kakhulu ngomlomo kodwa izithelo ziphi. Leta abashumayela abaphili, abafarisi, abazenzisi. Bebekwazi ukuthi bakhuluma izwi laNkulunkulu kodwa lento bangayiphili bona bangayenzi. Niyabazi ngezithelo zabo. Abelana abaprofeti bamanga. Abezali bembethe isikhumba semvu kanti ngaphakathi bayizimpisi eziphakathi. Akusibona bonke. Abayiziphi kodwa abantu bayizimpisi. Noma besibheke isikhumba somfundisi somzalwane kodwa bayizimpisi. Sibona ngezithelo inkosi inkosisi.